sing for me. Koleswa indaba Kalangilu Alamonas kebengu Pamisu 7 sonke Jalangilu Alamonas kebengu Pamisu 7 sonke Jalangilu Alamonas kebengu Pamisu 7 sonke Happy New Year, guys. Hey. Hello. Mkhwekazi ninjani? Yazi banochuka. Banochuka bayingena nje indaba ukuthi angifuni ngengane yami. Uzosije mkhwekazi ninjani? Yabonga ukuthi mina uenhle ukhuluma nefoni etoilet. Kaze ukhuluma nobani uthi omunye ish, I'm sorry mama. I'm just gonna tell her what I'm gonna drop now. Yo, but creative, but yes. Nazo lezi inodo zakhona. Hayi. Sibuya simase cancel. Kuhle. How? Kuhle Nkosi yami mntanami. Tilam tanam, ubabu never follow. Tilam tanam, ubabu never follow. Tilam tanam, ubabu never follow. Please follow, guys. Thank you, Mapolo Muslim, for following. Thank you, Osimu. Sanbonana Sanabal. Thank you. Thank you so much. Very, very nice. I love you. Nami sounding ngayizwa like TikTok. Uyicabanga nini idea flashlight cha idea son? Yempela? Please follow, guys. Hey. Sorry Jessica. Hello guys. I shouldn't post or say hi. Hi gag. Ephuzeni mina ngicela. Enhle. Engathi nilele phesheya nje, yes. Lele phesheya. Umama ungikhiphile. Wathina ukuze nje yabo ezinye izinto ngingazazi ingabe umfana la useyafika usazi uzogibela isibhano bese ngilokhu ngithi yogibela ibhano incone ezinye izinto ngiqale ngomama yabo khona yabo abantu bengalokho nje ite kanjalo kodwa ngcono guys ngoba nayibone like yeah. Please sing I got it from my mom Enhle. I got it from my mama. I got it from my mama. I got it. So for lax. Yin log. Yin manje so for lax. Azangivalela ngaphandle yini manje so for lax Enhle. Angazi nami ukuthi kukhona igama ngijwayele ukuliza. Elithi so for lax. Hayi. Niyakhuluma bo. Please follow, guys. Uyayithanda bo. I don't know. I don't even know what they're talking about. Thank you, Mango guys, for following. Slender T. Congrats. User, thank you. Ongies. Yay. Ayitha abantu bayakhuluma bo. Ndaba. Ngisho ukuthi nje. Ngiyamhlekisa nami cha ngikhona ekhuluma. Please follow, guys. You're so beautiful. You look like siblings. Kanti nje cha bo nje sibaxo siyakhala. Mayibheda nje.
You look so tired. Lapho Skhathele, guys, it has been a very long day actually. Umambela ngikhumule duku nalo nje ngathi lingifasa ingqondo. Oh, Emma. It's fostering my ngqondo. California love. Din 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 din. California. Let's start the party. California. Let's start the party. In the city. City of rocking. In the city. City of rocking. California. Let's start the party. Valley filter it. Hey. California love. Again. Thank you, Zach. Thank you so much. Zach. I clear comment. California. Let's start the party. Not to see. Sing with my. Oh, she. What's weird? Mama you shinjamaki. Namhlanje njengathi zinqimali cousin yami. Yi-cousin yami. Hamba nochaka uze wangirepost. Hamba ningene epage nazinqimalo uze wangireposta. Cause i-cousin yami. I-cousin yami uzinqimalo. Nice voice, thank you. She. Please follow, guys. Yabona nje ngafollowisha abantu abawu-20. Ngizoniqunela. Zinqimalo 2.0. This is Zinqimalo 2.0. Say, ngiqamba manga. Angeke ngiqamba manga. Thank you, Zach. Zach. Ooh. Malenga. Please follow, guys. Why not going to school? Hey, being a live you Nanga omunye uthi hayizi. Kingani vele ubamba nje. Leso wami uvela uthi hamba kanjena-ke. Thank you for the gift. How am I? Uzak, yibo. Thank you, Zach. Cousin, ithatha imali ngoJanuary siyabonga. Thank you, Mrs. Shorty. Yo, Mrs. Shorty. Dayzini. Hayi. It's like an angel. How am I? Thank you, Zach. Zach and Cody. How am I? Sample. How, Zach? My daughter is a big fan of yours. Second find. Thank Zach, you thank you so much. Very, very nice. Where is Entle's dad? Guys, ngikuthathe lapho ukuthi ngashada nobaba Entle. Aba Entle ule lapha khona naye. Ngiyadlala. Ngazakhala. Ngasethi hawu mama. Sebenza sengazuthi. My issue is looming. Ngempela? Oh my god. Libuhlungu yezwa ngathi ngaze ngingene phakathi kulo. Ngilume Enhle. Liyaluma. How am I, Zach? Thank you so much. Zakaria. Siyabonga Zakaria. Hi. Ningamawela. How am I? Thank you, Zach. How am I? Afethu Zach ngicela nimfollowish. Yo. I'm going to follow you. Your voice sounds like a baby. Thank you. Happy New Year to you too. Thank you, Zach. Cute bunnies.
Bandile Imbongi, please follow guys. Thank you Bandile for following. Yay, Uzeki Wafethu. Life with Lungi, thank you for following. Hi guys. I fell in love with somebody who doesn't even know my name. Know my name. Alaneng ngivela video. Enhle ngilana emashona. Mani funa. Enhle ngilana emashona. Uzulu wakho lona mama. Hey. Asule mina we enhle. Khona umuntu emaze kuthiwa uzulu wasemashona. Assuming. Zach, thank you so much. Thank you so much. Ha. Yo. Hi, Halime. So excited. I don't know why. Maybe it's the love. I love you so much, Sissy. Nilala nini yo enhle lami. Sewuyileli ke manje libhlungu. Beka naleli lingaye ihle lami. Yabo leli khona ilash lana. Idonsa enhle. Don't take this care. Ubuhlungu, how am I? Tani, phakamisela yona. Zophamba ifoni yami. Isolation yami lento. Yelakho nje ngqo. Ngazi ngalifaka kanjani. Yo, enhle kubuhlungu. How am I, Jehovah? Don't use the phone lights, it's too harsh for your eyes. Khona sho njalo uthe ubani igama lakhe umini enhle. Use a tweezer. Nimfunelani ubaba? Oh, phela loyo thina nokuniveza ubaba. Njalo. Nangibhora nje. Kanti guys, ubaba nisweni imfunelani and ihlezi kwamantombazana afuna ubaba. Ngeke uze umuntu esilisa thina sicela ukubona ubaba ka enhle. Guys, ubaba nisweni nizomenzani? Iyabhora nje le nto leyo kufuna ukubona umkhwenyana womuntu. Iyabhora, ngifuna nje nikhohlisa. Sukubone kwa Mr. Oh, ubani wabona baka Mr. Price? Wabona mina nomu enhle. Maxim. Let's save more. Save more kuphi? Yes. Thank you, Spusiso, for following me. Thank you, Spusiso. Spusiso. Ngizoyenza i-vlog. Ngihlungiyezwana. Mabuqinisekisa zonke. Ngizokhipha vele. Okay, ngizoyenza kusasa i-vlog. So you emol eThekwini. Ngihlala mle buhlungiyezwa.
Who is that? Who is that? Who is that? How? Who is that? Zimala. Zimala. Oh, she. I'm finding Shinjang. Ah, Shinjamakia. Umasiba lukhulu bani Nkosi yami cela ningisendele yamazwana cela ningisendela yena kuma DM ngimbone for sure nje Nkosi yami muhle ah she hawu ebusuku ngakuyacula lala nawe ebusuku ngakuya buka ama live abantu abaculayo wema my role model is Intle. Ooh. Are you a friend of Zimala? Indaba kuthiwa Daughter. Dumelang di kae How can I do it? Ngathi. how hello what door I didn't explore yaphila yini uthi nje akarespondelo ngathi ngiyakwazi kwama live ami yazi mina kodwa ngihlezi ngiphendula njena Keteng lekai. Likhona wena linjani? Uyabungeza amehlo akho. abomvu hayi bakhona abantu bayakhuluma abantu Thank you, Londi. abantu bayakhuluma I need to follow up, guys. I need to follow. These are my nails. You was as a Miriam. I need to follow. P-Way, thank you so much. P-Way mfethu. Yo, siyabonga yezwani. God will bless you. God will bless you, see. Yes. Yes, njalo mangenza live umisi hi sinquma lo. Who is older? Who is older kanjani? Kanjani, guys? Kodwa siyababhora impela fanele besixoxe iy'toni naye. Kubuhlungu amehla mbala. Yo. Enhle. Piwe. Wema. It's Piwe. Guys, please follow Piwe. Please follow Piwe. Call. Ngime mina. Ngime pal. Oh, kuze kai. Ay, Uzobona. ngizolo. Kusalele kodwa. Uthi ngiyabona nje ukuthi ngicela ukukhuluma. Khathi nisayela phaya. Okay, guys. So. Hi, baby. Piwe. Okay. Alright, baby. Bye-bye. Love you. My name is So guys, mina ngiyakubonga kodwa lokho. Uphathisa ngesizwe. Ngiyithanda. Khona ini? Ngathi mina ngathi ngizodlala ngempela.
Yini le umango? Cela umango. So guys, umama kusasa is taking me out. Bengithi ngizonenzela i-vlog inyana yabo. Yeah. Okay, athi ngixoxela la kukhona omunye umfana engiqambela manga ukuthi I'm dating him. So high school yabo. Izina ngangiyinto ngayingane mfethu yabo. Yo kuzovela izinto ngangiyingane nje. Ethe phasayo. Uveze ifridge lami lapha e-ends. Ngiliveze. Uzongisiza nje. Ngiliveze. Shuthi mina ngiyingane ephasayo keke. Ngiphasa mfethu yazani ngiphasa. Why ifridge empty? No, la ila isla khona sinomama ithina sisemzini. Yabo? Bakhombisa? Bakhombisa indlu yami. Okay. Mayironda iveli. Mana ngiswitche. Ngizoflippy camera. Hawe yini nje? Mami manini. Yeah. Yabo? Ngisixolele. Ade dlala last no mama. Didlala i-pillow fights. Yabo. Sidlala amadana. Nangiyo mama. Yabo. Ngekho. So, thina sifike nini? Sifike nini mama? Okay. Yeah. Sifike nini? Sifike nini? Yeah, guys. So, vese sibona nanokuthi sinahleli sidla out yabo. Asisibona isidingo sokufaka ukudla la. Asisibona. Khona ubisi nje nama all brain. Yeah. Bengabe ulivezelani ifridge lami e-ends ebantwini? Angilivezanga. Ulivezile. Angilivezanga impela. So, shuthi are you a gamer endly? What does that mean? So, yazi kwenzakalani? Shuthi umama le. Let's go to Mozambique mina now. Ha. Shuthi Angizwa. Shuthi Angizwa enhla comment. Shuthi guys kwenzakalani? Ay, wait. Cisha wesifoni. Afuna ngijabulele ingane nje. Shuthi kwenzakalani? Umama ke. Oh, shuthi esikoleni yabo ngingane yabo ephasayo nani. Hayi shuthi ke uyabona mase kulele khona lo thisha lo ozinene izingane ukuthi kubuze kuthiwa baba baqomile. Tshela. Bakhishwa. I-ring light ayikho sethi senangi seThekwini. Bakhishwa abantu cabanga. Nami ngaphuma. Hawu, baba disappointed uthisha ukuthi hayibo yini manje enhle kanjani yabo. Habe seku12. Isikhathi u2 12. Baba disappointed uthisha ukuthi hayibo kanjani manje enhle yabo. Ephuma kwabantu abaqomile. Ayi ngitshela Thoku sobizela abazali. Yo mina ngithuka. Fike ngimtshela mina mama uqasama ngifuna ngimtshela yonke into yabo. So ngimtshele kumama ukuthi hawe mama yazi mina ekhaya bangisukile bathi mina esikoleni bangisukela bathi mina ngiqomile. Lapho abasho nokuthi ngithiwa ngiqomile ngoba ayi umama wafika ke umama adlala inkosana yami. Mama makuza kimi khulekayo khohlwa. Shuthi ngihamba ke umama wazi meeting. Wathi yabo enhle tshela kusasa. Oh waqala ke meeting. Ngathi waqala wafika. Uzobuza ukuthi kathi ufike wedwa kwazoweza sekuyi-meeting. Shuthi umama umama wafika ke wathi yabo enhle kusasa ngifuna kuya kothisha bakho bengitshela ukuthi labo abazoqoma kanjani. Plus umama vele unakho ukukhokhela amaloya yabo khona nje. Yabo hleli serious. Makukhona abangibhulishayo nani.
ayisho ukuthi kwenzakaleni umama afike ngakusasa yizwana afike ekuseni athi ena afike athi nje ngizoqhwa kahle ini afike ephethe isuitcase yo mama unedrama fike ephethe isuitcase lepholo efaka amaboots wafaka ujini wafaka neskipa nejacket kajini wafaka ibag yemoshina wafaka neskafu se-Burberry yo I'm sure nje kasefika lapha phela mina vele ngayo kwi-public school yabo ngoba yabo sihamba angidlali kanje mina abatshela shuthi ena afike umama ke esikoleni ma la ngicabanga el hayi kulungile shuthi mama afike athi ena thisha mkhonja aqala ngathi nje wenza yabo izitayela zokuthi makufika umzali engathi akamnaki athi ena saco athina mina angazi athini mama athini wathi ngoba ngifikela kade ngifile la it's been hours yabo and akekho nginakayo it's either ngikhuluma nami or my lawyers yabo hayi ke athina ke agcina semnaka uthisha omkhulu Lambile ani ngifollow khona ngizoqhubeka sebe 460 feels ha thank you Khurman it's so just hi Grootman Khurman for following me Aya Kwando Ecomastro Hlelo Revo thank you guys for following me thank you Amashley it's Amashley guys thank you for following me so 511 thank you Opelong thank you Shori thank you guys for the gift thank you very much happy birthday Ice Bay happy birthday guys thank you for following me thank you Tobega guys thank you very much please follow me athi ngiqhubeke yabo ngingikwazi ukuphendula ama comments because azongididisa shuthi igcine kwenzakalani ke ake umama afike athena nizonginaka because it's been hours yabo thank you Lebogang it's been hours ngifikile la and akekho umuntu yabo